ngoba lento sesihlelile sesikuhlelele njengoba sikutshela nje kufanele kubhala incwadi manje eyaphi emaphoyiseni ngoba umphathi stage wakamaphumulo ngike ngabonana naye ngolesihlanu ngeThekwini wayibuza lento wathi balinde isinyathelo salendlu umphathi olapha ePhalace State balinde isinyathelo salendlu kuyoqedwa ngale nto ngoba kuzofa abantu lapha izifo ezizokwenzeka abantu batakelene njengofishi usho kanjalo angaze ngiyeke mina kwakho kodwa nje nala ku social media ke uyabona into ezela ku social media inhlekelele uqwabe isizwe sisemqoka kabi esinomlando omkhulu kabi kodwa ngawuwedwa uqwabe hudulwa phansi inkosi yakaqwabe ithula ithini yabona umkhandlo ka wena uwedwa ngakho ke hamba kuyosusa laba bantu asizukunqumela insuku ka 14 days besothokoza nje sithola umbiko ngolesithathu sekusele wena nomndeni wakho lapha ngoba ngale kwalokho isinqumo esizosenza kumanje sizoshaya impempe twe nangogolozini asazi ukuthi ufuku utatululwe kanjani nalaba bantu please sicela usindise simanapanapa singabaholi balesi sizwe sicela ke baba besidedela abantu bayemakubo ukona amahola aqashwayo esitenga likhona ihall liyaqashwa uthongathi ikhona ihall iyaqashwa ningeza ama-appointment asambe sohlala ngane hall ethile iweekend yonke nikhulume nomasipala khulume namakhansela nenzeke imisebenzi yenu kanjalo futhi nihlukane yenza into yakhe besemthethweni baba lento enzayo ayikho ubugebengu ngoba masiphenya siqhubeka laba bantu mhlambe khona la abanye abasiwe makukuthi bala abanye baba mhlamba abaziwe akekho umuntu ongavuma ukuthi umfowabo akhiphe ingane yakhe esikoleni iyohlala kaSibiya kwaZulu Natali eMthandeni avume no umndeni nje ngeke uvume bantu banamalungelo ingane ezincane o underage bangapha ushuthi wena ushushumbisa abantu ngakho ke sicela baba uhambe uyokwenza endaweni ephephile ozofika uyiqashe uthandazela abantu baphile sizwe la kuthiwa hawu sibuye uthandazela abantu othungathi nathi sothandazela kodwa la siyabonga amen yona hey ngibingelele lolusuku namhlanje ngiyabonga ngoba ukuba ngiyazama noma mhlambe lokho engikuzwayo ngiyaqala mhlambe ngizoshayela phansi inqubeko kodwa ngoba singengaluzwa nami izingane zikhuluma lapha zithi zibuka khona la kuma-social media ngiyakhonza-ke mina-ke zithi iy'ngane begogo uzwile nje ukuthi khona isento elikhulu kakulahledala ngoba babefundisi bashiye iy'nkonzo zabo baye khona la ngithi hayi kwelikuphi lelo fundo ziyashinga nje ngiyadabanga kwesikhathi baba uMthembu ngithi hey impela hayi ize ngithi mina ngiyanizwa nje kodwa angikholwa lento ngoba amasonto la ayafika ayabikwa ngibabalele ngilake lafika la isonto lasihlanu inyangana lasemshinini lake lafika kodwa yileli angilizwanga ayazi yathi ingane nje thina nje konke esigula esidla amaphilisi kuthiwa ayayekwa uphinde wadle ngathi ayekeni nizofa semncane sidlojile ngoba kuthi phela nisemfuna ukufa ayikho nje leyo nto engisho ukuthi-ke mangidlula-ke lapho-ke baba ayi ngisaba nangokubuka ngoba bengithi mina mhlawumbe kuzongena amayakayaka nje indoda embi engahloniphi noma enjani manje kubuka umuntu ebengithi uma ngihlangana nangiyena ngimhloniphe ngimsabe kuyangimangaza lokhu okwenzileyo amasonto phela sizalelwe njengami nje mina sengimdala ngokwedlule mangibuka nje wena hayi ingane mhlawumbe umuntu angafana nami lomdala ngaza la khona inkonzo siyazazi zingena kanjani zenza kanjani lena hayi ngisho komadini ingane kanina sikaze sizwe badlali labantu abawu-52 bondliwa ubani imali engaka iphumaphi engabodla makuthiwa uyabodla
u-19 wey'ngane sihlulwa ezethu lezi ezimbi iJanyane ekhaya eziwu-3 singakwazi ukuzondla nanokuthi ukumpilele igama lethu phansi le ndawo siyithanda kabi siyayiqhenya ngayo ngisho sihambe emazweni makuthupha nakaqwabe uthi nomuntu bekiqale wabuka kancane umbona useqala ukuhlonipha siyaqala ukubona-ke umuntu ongahloniphi kanje sicela ukuthi-ke baba wenze njengoba sekushiwo ngoba ngempela ingazikhala impela bekuvuka amakentshana ngeke kube mnandi ithina nje sabazali zobe zehla inyembezi seyilandelana yenza nje njengoba usho baba mawusuphinda uqala-ke ubusungena-ke ngenhlonipho angifuni kulula kakhulu ngoba kulula kakhulu mhlawumbe kuzothiwa sengiphoqile mhlawumbe sengikhulume kabi kodwa kunento engidlayo ngaphakathi ngalento kunento engidlayo ngaphakathi kulungile ngizoyishiya ingedli njalo mawenze nje njengoba kushiwo siyobonga kakhulu hayi kancane sobonga kakhulu especially ukukhipha iy'ngane nje esikoleni thina sathi imfundo imgogodla wempilo yabantwana bethu nathi njengoba thina singafundanga nje kakhulu siyafisa ukuphindela emuva siyofunda angazi baba noma wena unazo yini iy'ngane osafuna iqhubekele phambili kuyibona izinto ey'nkulu uma kuthi khona umuntu osakhipha ingane esikoleni ngoba namhlanje ngisho uhulumeni mefithi uhlezi ley'ngane zingafundi bayampimpa omakhelwane ubone sekungena abantu abangazi abaqhamuka kuhulumeni bezomuza uhlaleleni ley'ngane zingafundi uyabona nje kwakhona lokho nje kuseyicala ilokho nje bengithanda ukuphakathi ngibonga ukuthi-ke ngifikile ngibonga ukuthi le ndawo ukuthi bese ngizwe kube ngaze ngizwe ezoshaya phansi uvalo ngoba ngaze ngizwe into enjengaleyo futhi-ke ayikaze yenzeke nje iminyaka esengena ngaze ngiyenze ngikho omkhulu bexoxa ngisho ogogo bexoxa angaze ngizwe nje indaba enjengale mina-ke ngiyisayo-ke mina la engikhonza khona-ke mina sinomthetho sinayo yonke into futhi into zenkonzo siyazilandela futhi ngiyabathanda abantu abakholwayo kodwa abayiphemba inkonzo ngendlela kaNkulunkulu abangayiphembi ngalezi ndlela lezi ezingasijabulisi kanje ngiyabonga hayi ngicabanga ukuthi siqedile-ke bakusibiya ngoba elami lokugcina lithi uyabona uma ngabe uvula indlela uzungayivuleli indlela ukuthi mawuphela wena ibisiyaphela naye ngamanye amazwi mawakha indlela usukwenzela ukuthi abantu abalandelayo bekwazi ukuhamba kundlela uma ngabe ukuphila kubiza ukuthi umuntu kufanele aye esikoleni ukuze akwazi ukuyiphilisa ngendlela ekhululekile bese wena uthi ingane engayi esikoleni umbuzo osalayo uthi mawungasekho emhlabeni wena lezi ngane zophila kanjani azizukujika enihambe zohlala emgwaqweni bese ijika seyibizwa ngamaphara so manje noma yini oyenzayo kufanele ihambisane nekusasa elikhanyayo akufanele ube nenkolo enekusasa elimnyama akufanele so uma impilo ithi usungenwe ukufa udinga ukusizakala ngalezi zinto nalezi bese ithi inkolo cha kuyeke lokho thandaza kuphela lapho usemseni ukuthi uNkulunkulu akuphilise noma uNkulunkulu akubuke nje ngoba uzungenwe leso sono kwesikhathi kunama reason kunezathu ebeyingafanele ukuthi uhlangabezane nalenkinga khona inkinga ekwehlelayo eyingozi khona inkinga oyehlisa wena ngamabomu nokudedile manje ubona uNkulunkulu uzongena kanjani lapho mangabe kuphuzwa abazali bethu intombazane noma mfana musu ukuhamba ulala wena uhamba uyilalele bese uthola isifo sizobuya uyeke yonke inkuzo uNkulunkulu uqeda lesifo ungani uhamba usifuna wena lesifo so manje lento kufanele ibe nokucabanga into oyenzayo ukuhlala kwami la ke ngilinganisa ngihlele ebukhosini obusuka emumva obe nabantu abebehlela akufanele ukuhlala kwami la mina ngivala indlela ukuthi mangifa nje mina sekusahlaleki la kulesihlalo ngoba mina ngishumayela ukuthi hayi kuyagcina ngami ukuthi hlale etafuleni libheke phezulu kanje olandelayo anothatha itafula libhekise phezulu ahlale etafuleni libheke phezulu ikhona ukubekela phambili lapho
ayikho uhlala kanjani etafuleni libheke phezulu. So manje fana ngikhulume into enekusasa. Ngakho-ke lamazwi esiwasho baba ukuthi siyasonta nathi ngakho ubona ngathi siyakwazi ukushumayela ukuthi siyakwazi ukweluleka ngokwenkolo. Kodwa ngokomthetho wesizwe wephulile ukuhlalisa abantu esizweni bengabikiwe bengaziwa nokuthi bahlele isikhathi esingakanani nanokuthi-ke inkolo yakho inamiphi imbandela nemigomo. Akekho umuntu okliye ngayo. So laba bantu sifuna ubahambise. Ingakho bengithi umkhandlu ngicela sakhe uhlelo oluzohambisana nokuyotshela laba bantu. Akwanele makuya yena yedwa. Yeah. Fanele sibe nohlelo kube nethimba elizohamba efike libatshele laba bantu. Kube ukuthi uSibiwe uyagcizelela. Kodwa nje umthetho uphuma la emkhandlwini uthi bonke laba bantu abalapha bagoduke babuyele emakhaya. Angabikho umuntu okuzothi mase kuyiwa lapha kusasa noma phambi kwakusasa atholakala ehleli ngoba sekuntambama. Yeah. Awukuthi nje kusasa bonke labantu bathutha imithwalo Bathutha. Okwazi ukuhamba khona manje kufanele ahambe. Yeah. Uma kukhona abanemoto ufuna bangene emotini bangene Ishona kuwo. Yilokho-ke sibiye besikubizele khona namhlanje. Sisazokhuluma-ke nawe baba ngokuphula umthetho wesizwe bese usebenzisa inkolo ngoba bakhona ochwepheshe abayazi inkolo namaBhayibheli. Singababiza uma kunesidingo ukuthi khona into enjengaleyo. Iyafuneka into enje. Ngoba ukhona la iphambana khona nomthetho wezwe. Uhulumeni nathi singabazali sithi ingane ayifunde zazi konke okwenzeka emhlabeni ukuze zibe nekusasa elihle. Ngeke siholwe abantu namhlanje abangena direction kusasa. Abazotshela abantu ukuthi yekani ukwelapha. Yekani ukuphuza lokho elikuphuzayo okuniphilisayo. Lahlana amaphilisi. Umuntu akayilahlele yena. Hayi ngoba etshelwa kuthiwa kenze njalo. Ubike lokho kuzosholo la kaQwaba ngoba sizokwandelwa izidumbu la. Kuzogcina kuba namathuna esingawazi. Namanje kusafanele siyobheka ukuthi awekho namathuna asengaqondakala. Kuleya ndawo. Fanele kuyobheka. Fanele sigunyaza bomthetho ukuthi abake bayobheka lapha bayimuve ngezinja le ndawo. Ayikho into errong khona lapha. Abekho nabantu sebengcwatshwe sangatshelwa kwathini ukuthi khona umuntu oshonile. So manje fanele leyo ndawo siyoyiphenya kabanzi bese ke baba uSibiya masubuza la uzosiphathela incwadi yomuzi njengoba induna kade ishiye ngale date ezicela ngayo. Ilonto sifuna ukubona incwadi yakho yomuzi ukuthi ungabuyisa kamuzi khona ngokugcwele emhlabeni wakho. Izwile ukuthi wakhe eceleni kwakubo. Okay, umuzi wakubo unencwadi nalo kufanele ube nencwadi. Konke lokho sifuna ukubheka ukuze sikwazi ukuqhubeka sithathe inyathelo baba ezifanele nezisemthethweni ukuze abe besihambele babone ngempela bese ngayibonanga lento. Asibona abantu abajwayele ukusinisa amahlezi uma konke engahambe kahle. Siphuma sihlale. Lokhu nje kusiqhamukele ngemuva. Nganoma kusekwenza ukukhula nemadoda. Phela iminyaka iyahamba. Ngalokho uzazi ukuthi ngesigagayo kanti ushukela usukushayile. Ngapela bingenzeki into enje kaQwaba uthuleke. Hawu, Ngisho mina ngoba la ngina ngayidlala ivoice note manje. Uzwe insizwa zikhuluma. Zithi asilindizwe thina evela komkhulu. Mayele yathi nje inkosi. Soyiqeda le nto enzeka. impike le. Baba message akhona. Nezakithi-ke nje insizwa zesibongo nazo bezisho into efanayo kaQwaba ngeke yenzeke. Bacasukile abantu. Bacasukile ukuthi wrong le nto enzeka lapha. So ingakho sikhuluma namhlanje ukuthi baba uSibiya siza thina qeda le nto ngoba uma ungayiqedi le nto kwawena ungayithola ususwela indawo yokuhlala emthandeni. Ungahloniphi nje lelizwi namhlanje lisho likhulu. Ngicabanga ukuthi asivale lapho. Siyabonga Nkosi yesizwe, siyabonga. Asibonge.
ithimba ke leli ebesikhuluma ngalo silakha kanjani ithimba liyaphi elizokucela labo bantu cha ababuyele emakhaya ngokusala emthandeni ngibona ukuthi ngone sikhulule inkantolo bese sihlala kusasekhaya hayi siyabonga-ke kwesibili cela-ke likhululeke sizokwakha ithimba-ke thina ezohamba liyotshela laba bantu kodwa sibatshele nje ukuthi kusukela manje asikhulumi indaba yokuthi kusukela kusasa kusukela manje sawubona-ke ukuthi baqoqa kanjani baphindele emakhaya ubaba uSibiya uzolusha uhlelo lokuthi makuqhubeka kukhonzwa lapho kuzokhonzwa kanjani ukuthi kube ukuthi kunendawo esemthethweni yokukhonzela phela hayi yabo nje sonke siyaphuma emakhaya siyohlala nje ukubona amatshe sikhonze ntambama siphume kulayo manje sigoduze emakhaya akekho umuntu ohlala lapho ngaphandle komuntu ogada umuzi phela wonke futhi amasonto kunjalo kunendlela esonto yakhiwe eceleni hayi phakathi komuzi eceleni la kukhonza khona uNkulunkulu siyabonga asibonge yasiqile ngicabanga ukuthi akumele uSibiya njengamanje sinikeze ithuba lokukhuluma ngoba umhlangano esihambayo uyanikeza ithuba lokukhuluma uvela ayivikele yonke lento yakhe ayidifende thina simfuna seyedwa la esesuka kuyena lelo langa azothola ubuye siwuwedwa njengamanje nje ufuna ayokhipha bonke laba bantu sizokuthwala abantu abasekho eze la eseyedwa-ke nathi lesimlalele ukuthi ngoba nathi njengoba ngithi siyakholwa sonke mina njengesabatha angikudli ukudla okushisayo angizwa ngidla into ebandawo from u-6 wangolwesihlanu kuze kushaya u-6 wantambama kodwa ukudla ngiyakudla awukho umgomo uthi ngesabatha ningadli lutho singafa phela uma kuthiwa singadli lutho welungisele ukudla ozokudla ngesikhathi onjalo kuthiwa ningadli ningakwenzi ukuthi ningaya esikoleni ayikhona ngeke kulunge njalo sizobuya-ke simnike ithuba okwamanje akayosenzela lento esiyishoyo mina-ke kwanguni ngicabanga ukuthi ithimba sizolakha bese liyosho lizophinda limonithe ukuthi sasa bayahamba bese sikwazi ukuxhumana nokadeni cabanga sesiqedile angasesiqedile umkhathi usuyasala-ke enzela ukuthi siqhubeke nokukhathini nokukhanda ithimba leli Ngone Palazethi Hlangaleza Siyabonga.